Ukuze licwebezele lishayine libekwe endaweni la lizobe lituswa khona. Fanele lidlule ebuhlungwini lidlule endaweni la lizokwamukela khona ama challenges. Dlula nabo ke Nkosi kuma challenges abazobe bedlula kuwo ngisho ezifundweni zabo. Ube nguNkulunkulu. Ngikhulekela othisha babo. uNkulunkulu wethu ongcwele ngamunye ngamunye ema phambi kwabo. Gcwalisa umoya ongcwele, gcwalisa amandla, mgcwalisa uthando. Mnikeze isystem entsha yokufundisa abantwana, mnikeze uthando olusha lokuma phambi kwabantwana, mnikeze uthando oluzokwenza ukuthi abagone kube abantwana bakhe ababone bephumelela. Nikeza uthando lokubekezelela nalabo okusenzima ukuthi impilo yabo bayiqonde ukuthi iyakuphi. Baba wethu ongcwele bagone nabo banikeza uthando bamile bayisibuko phambi kwabantwana bethu bangabazali kubantwana bethu baphumelelise Nkosi ubahlunge uNkulunkulu wethu benze lokuhle ngisho imindeni yabo uNkulunkulu wethu ongcwele uyihlenge wenzela ukuthi bezile bazomela isizwe ukuzokwakha abantwana bethu baba wethu ongcwele babusise njalo bafihle egameni lenkosi yethu Jesu baba wethu ongcwele siyabonga namhlanje umusa wakho nothando lwakho in the mighty name of Jesus amen asisho baba wethu osezulwini. Shayela uNkulunkulu izandla ke praise the Lord. Thank you Jesus.